Yini ongizwayo uma ngikhuluma kuwe? Awukahle. Awuzwa ngisho ngodwa. Awume wesintu. Uyazi mina ukuthi ngindoda kuwena noma wazi? Bengikwazi lokho isikhathi usanginakekela usangazi njengomuntu njengamanje wesifazane. awusakwazi njengamanje. Awuseyona indoda wena. Angisengiyindoda. Wayigcina nini inqosi? Khona awunawo umuntu engiphoxa. Ngiyakubuza wayigcina nini? Uyayibona futhi lento uthi umsangano yonke lento ubungilethela yona lo. Wayigcina nini sipha? Funa ngizoripota kuwena lo nto leyo. Okay, shuthi ke khona la uyithola khona. Khona la uyithola khona kumina kodwa mina ngisatholi lutho. Angisatholi lutho mina ngisakwazi sipha. Mana yini angisakwazi kwakhona. Yini lento ekhuluma nami wena? Ufuna ngithini? Fanele ngikhulume into esingala ngaphakathi. Into ebuhlungu mina. Ukuthi ngiyayazi. Uyazi ngaphandle hayi kodwa endlini. Ngibizela ukuzongijuka la. Hayi ukuthi ngiyakuthuka sipha. Ukhulumisa komuntu omdala ngikhuluma mina into esenhlizweni yami ubuhlungu engibuzwayo njengamanje sipha. Akukhombisa bekuthiwa khona ubuhlungu wena sipha wena endlini usuhlala how many days? Kahle wena ungibizelela ukuthi ngizolalela wena awufuni ukuze into engisho. Okay mhlawumbe ngingenelele because ngiyanizwa lo eniqala ukukhuluma asikho isixazululo asikho isombululo kunaloko you guys are fighting lento eniyenza endlini mengabe nobabili mfowethu wena uveza ukuthi kunezinto umama aseshintshile kuzona angasazenzi awungazange uyibale zonke naye umama futhi kunezinto ezivelayo wena osuzenze okade ungazenzi niqale irelationship uma ngakubuza nje mfethu mhlambe yini eshintshile yini enze naze nazitholana ilani khona njengamanje mina ngikwazi uye lo ongachaza kabanzi ngalonto lo yabo so wena njengamanje uveza ukuthi ekhaya kusafani kuyimanje ubobuza ukuthi wayigcina nini because awusamthinta umama awusamjabulisa umama kodwa futhi at the same time kunokusolakala ukuthi ungathi ujabulisa abantu bangaphandle futhi wena ngenzeka ukuthi awukahle mfethu wena kuwena nomama endlini wakwakho yabona uyafika uthetha amacala akho kuphumula mhlawumbe uyisukela emsebenzini nomswakuphi ukhathele uyafika nangu nendaba uyolala izindaba kuyasi izindaba ujabula ukuthi ungakuthola nalokho okay mfethu hayi mapha amacala engwathethayo amacala engikwaziyo nami that I'm capable of noma yizinto engisolwayo kuzona ngeke ukuthi mina ngingakhulumi umuntu njalo umuntu engasanginaki usipha mina angisamazi angazi lutho lwakhe angazi imali yakhe angazi ipipi lakhe ukuthi selumbala unjani mhlawumbe selishintshile angazi mhlawumbe ngoba wayekade esokile mhlawumbe selinejwabu angeke ngikwazi konke lokho wazela ipipi la ukulobola kwami awuzela ipipi kimi wangithembiseni wena ziphi ingane wasiswe izala ziphi izingane owangithembisa zona ingane ayizala nawe ukhuluma kanje wena ayisekho lonto leyo usubona ukuthi ngiyakhuluma sipha wena okwakho uma ufuna lento ilungu ufuna ushintshe ukwenza kwakho umuhle lokungilalela mina indoda mina ngizoshintsha yabona uma usushintshile usuyeke lezi indlela zakho nalabangani bakho laba bahlezi befike bekuthatha ngemoto yabo mekuwayeka lonto leyo nami ngizoshintsha okwamanje khohlwa ngeke ngize ngishintshe mina ngishintshe umsangano wenzayo yabo umbhedo lento ongitshela yona okay How? Mfokabiyelo uyabona la ukuthi lento kanjani lento ithi umama uyilento ayiyona njengamanje simply because wena awumlaleli wena kunabantu uhamba nabo abakwenzisa izinto ezibhedayo wena usalandela amantombazana agqoka izikhindi ezincane kodwa yena ngenza lonto leyo uke ngibona ngenza lonto leyo baba uyena oshilo mfethu ngenzeka ukuthi ukhuluma ngento akayibona ayikho lento ayisho yabheda so wena uyenzi lona angiyazi at the same time nawe webhuti lalela ngikutshela yazi ukuthi ngenyanga edlule kufika umngani wakhe engitshela umngani wakhe ukuthi ufike usipha ebhizi encikise intombi yakhe bekhwelana nentombi kamngani wakhe odongweni ethaveni kade beyophuza yonke lonto mina fanele ngithi ngisi-right ngayikholwa lonto wena ngeke ngayikholwa ngoba wafika wena ngesonto ntambama ulimele ngisho isikibha sakho sigcwele igazi lelo gazi lawasha lesi silimo esimini wangibuza ukuthi elana ngizokubuza uyakhulumiseka yini wena usiphama usukungidakelwa sipha wena ukhulumiseki ngicela nehlise umoya ngithuka manje le ndaba ufuna ngithini wena ufuna ngithi inhle lento yenzayo yabona into ebengibizele yona la hawu ngeke phela ngeke ngibezele lamasimba mina yabo ushidi lento ongitshelayo ngeke ngize ngibekezelele lonto ngicela